Nawu bafethu, kunalento le engiyithandayo indaba yokudla. Abantu bayakuthanda ukudla abantu. Base bakhuluma izinto engingazazi ivelaphi. Abantu mase bebona ukudla ngazi ingqondo ziba njani kubantu. Angazi ingqondo ngempela ziba njani. Ngengiso nje mase bebona ukudla abantu bekhuluma ingiso delicious. Awu noma emisitex athi hey delicious awu noma sekhanje sekugitshela itek igaba esi delicious lisho ukuthi kumnandi alisho ukuthi inhlobo enjani yokudla. So we need ukuthi nje si-understand lento yokudla and ke mina ke bandla ngahlula na isikole ngifundile nakangaka Nkosi yami kodwa nje ngenza sure ukuthi igama elithi I'm hungry ngiyalibamba esikoleni negama elithi I love you ngiyalibamba esikoleni. Why lezi zinto ngangwabamba lamagama angifuni ungathandani namuntu mina I love you nje ngawubamba konke okunye ngakuyeka ngayeka i-physics ngayeka i-maths ngayeka i-history ngayeka i-geography ngayeka i-biology ngabamba I love you ngawubamba I love you no I'm hungry. Angifuni nje ukubulawa indlala mina mangihambile noma bethiwa ngiphesheya ngihlula ukuthi I'm hungry ngibulaye nje indlala impela ngihlula nje ukuthi ngilambile ukuthi ngithi I'm hungry into elula kangaka uhungry. Hayi ngavele ngawabamba lamagama isikole sangihlula impela kodwa nje ngamphasi I'm hungry no I love you ngavele ngawaphasa lamagama noma bethiwa ngisabhala nge-examination kodwa ngaziswa enhlizweni ukuthi ngiwaphasile ngoba ngawabamba.